Changing Jane landele ipage lethu ukuze ubone zonke izinto esisuke sikhuluma ngazo, izinto ezibalekile, izinto ezithinta wena ngqo, and izinto ezokusiza nakusasa nanamuhla njalo njalo. Alright, angidlule kuyena lana ke umkhulu ngazi mkhulu Beseni, ngicela uvele nje usondele eduze esalusulekelela nje ke uMashenge kule ngoba ningabantu abakhuluma abenza ngesinto, abantu bemqhele. Hey webakwethu ngabona la endlini bangathola izinto ezisekhanda ziyahlatshwa siyadla imbuzi yonke ngahlaba sidle sisuthe. Okay, mkhulu Beseni ngikubingelele ecebe khulu ngwamukele emsakazweni ngoma FM, bengazi nokuthi ucebe khulu, sengizwa ngomamthetho nje uthi hawu ucebe khulu nje lo yangithi kahle ungangichazi ngiyakubingelela mkhulu, ngiyakwamukela emsakazweni ngoma FM. Ngiyabingelela, ngibingelela nabalaleli, ngilalele nabantu abangoza kwethu inkosi yabathakathi, kodwa hayi laba abancane abasafunda. Ngicela ubingelela inkosi, umuntu nje othakathayo nyangasamthakathi. Yebo, nazo ke mkhulu ke asivele singabe sisapholisa amaseko, asivele singene kulona udaba la. Nakhu uMashenge usekhulumile wabeka la ngendaba ke yokukhishwa kwezisu. Kukhona lokhu angazi izwide, angazi uthe optas something khona lesisingisi lesi okuwasibhala ngabe Thomas ngabe Tom ngabe yini kona into enjalo. Ngawuthi I think iloku ukuthi umntwana akhulele ethunjini, something like that. Okay, thank you so much. Topic pregnancy. Okay, topic pregnancy. I think ilezo zinto lezi kanjalo. Mkhulu Beseni, nakhu la sikhuluma ngendaba ethinta abantu abaningi bahlukumezayo, abantu abaningi abangayinakile. Umuntu athi nje unebhada akathola imisebenzi, unebhada abantu bayamenyanya njalo njalo. Omunye athi mina ngiyayiphupha ingane yami, athi omunye ngiyayingizwa ngikhalela. Sometimes ilezo zinto ziyenzeka noma inkoleloze ziyenzeka kakhulu, ukuthi into ehlupha abantu bakithi ngathi umuntu into imhlupho uthola ukuthi akayisukumeli. Agcina omunye evaleka kakhulu ngoba noma abantu ebabona kakhonto kakhulu ukuthi mina nginenkinga kanje. Kanti uma unenkinga xoxa nayo. Yikho lokhu lo msebenzi wethu sawulumbanisa ndawonye nangudokotela wengqondo uDr. Nyesi. Sasenzela khona ukuthi ngale nkathi ufika kumuntu uthi uyesaba, ngiyakutshela izinkinga zakho, uyesaba ukukhuluma nami. Sengithi no, ukhona uDokotela uNyezi, yazi lento ungamxoxela umuntu onezimfihlo, umuntu oyimfihlo kulo msebenzi, ngoba ngikholwa ukuthi inkathi eyothatha la ufundela khona wafunga ukuthi imfihlo yomuntu naye ingeyabo babili. So ke ubone seduze kwethu kwathi naye futhi uphinda asebenza ngayize emoya le. So ke umuntu mayinenkinga enjalo maye kwakhuluma noNyezi, uNyezi bese no, ukhona umkhulu Beseni yazi angakusiza kulento, kodwa ngoba uyasaba ukukhuluma naye umuntu wesilisa, ukhona omunye sinayo umuntu wesifazane njengawe. Uma uthi umuntu wesilisa uthi yazi makhehla nginenkinga la, kunentombazane engangithandana noma sajola nje nami mhlawumbe sahlangana kwaqhuma lo qhwasha inhlamvu yayivele iyodwa, usabuya udubule phela ngoba buqhwasha ububolekile nabakono wakho. So manje ngilandelwa ingane, angisakwazi ukuya kuye lo yasisi ngiyokhuluma naye. Usuyakwazi ukucela uNyezi, ngicela yazi njengodokotela wengqondo khona ukuthi siyazi ngicela ukuthi ngikhulume naye, simfonele ezela njengomuntu wazi ukukhuluma nabantu, ungicengele yena useyamncenga ngoba sinazi inkinga njalo singabantu ukuthi umuntu nadibana ngalolu langa niphindi nibonana. So kuvaleka izinto zakhe into ongayazi. Nawe futhi udadewethu kuyavaleka izinto zakho zivaleka ngalendlela ukuthi kumele utholelwe umuntu owawulele naye wesilisa ngalelo langa. Kuyenzeka uyawazi umhlaba usushintshile usungenye into. Abantu abasenalo ihlazo lokuthi ngiye ngaba nobani ngasikhathi sinini kankathi. So nakho futhi lokho nangunolwazi ngiyambona, ngiyamthanda, sengikhuluma naye mhlawumbe siyakhohlisana, kanti yena unenkinga ekenjalo. Mhlawumbe unezingane ezilazi ziya kwe-5 noma ziya kwe-3 ziya kwe-2 ezamlimalela. Ngathi mina ngilala nonolwazi, angithi mina ngumuntu okohlambulukile. Lezi ngane ziyobona ikhaya elihle ezingahlala kulona. Sengiyahamba mina ngiya kumuntu ongahogeli kahle ngokwemoya, usefike ethi nginezingane ezangichithela, kunezingane ezaphuma kimi. Ngidinga umuntu ohogela ngempela ngokomoya. Ayi umuntu ozongitshela ukuthi la ubona izingane kabani zikanjani, lezi ngane ziqhamukaphi, zingobani lapho nawe awuzazi. Manje sengiyasuka la kuwena ngabe ngiduma ikhanda ngoba lento ongitshela yona kangiyazi yeni iyangidumisa. Okay yo hayi kunzima, isintu sinzima, isintu sijule kakhulu. Kumele ke mawukuthi ngempela uqala ungena esintwini usilandelele. Mkhulu iyenzeka yini into ethi okay ngifuna ukuthi mawukuthi ngiphuphunyelwe isisu noma ngikhipha isisu, ukugeza kwakhona kuyafana, ngisikhiphile ngenhloso noma sengiphuphumele ngephutha noma ngalezo nkinga lezo isaphuphuma, ukugeza kwakhona kuyafana. Ngeke kuze kufane. Okay. Isizathu sakhona nasi
umuntu mawumbulele uyaxolisa nasemndenini nawe uyixolile ngaphakathi nakuyena uxolisa ngakufanike uma echitheke mhlambe ujombe intelezi ethi bheda okay mhlawumbe udlulela kade kwenziwa khona imikhuba ethile mhlawumbe ungena emzini nomuntu bechelwe ngentelezi ethile ngoba ingane isuke isahlambulukile inomoya onenhlambuluko noma yini yayihaqa mingaphakathi mhlawumbe ade ngibhava ngento ethize namafe ngakuthinta isiyathinteka ingane ke isiyaphuma okay siyachitheka mhlawumbe wena ekhakeni kunenkinga ekhona ingane sidonsa leyo nto siyachitheka mhlawumbe kunezinkulumo kufungiwe ngathi wena unina wayo ubona abantu besifazane babekhulele benzelwa nezintambo benzelwa into eziningi abanezincweba uvinjwa leyo moya ukuthi ingachitheki lengane oh yeah uma futhi sake sachitheka isisuku umuntu othize wakini noma nakuwena ithi lengalungiselwe mina angikhonanga ukuphila umama wanqaba nami ukuthi ngiphile wangikhipha noma mina ngafica kunezinkinga emndenini angiphumanga angikhonanga kuzoba umuntu namhla wena uzophila kanjani bese limaza lo ophilayo bese limaza lo oh okay manje ke lento nje besikhuluma ngawo sifisa ukuthi abantu bakithi beyilandele beyiqonde ukuthi kwenzakalani and abantu besifazane kulezi insuku ekumahala ngike ngaya ngiyokhipha izinyo lapha esibedlela kulayini wabakhipha iziso wawungakanani layini weNkulunkulu wami ngithi weNkulunkulu wami laba bantu abangaka izingane ezincane omunye uhamba noma wakhe umlethile uma wakhe akafuni lutho umlethile nje uzokwenza manje masizikhuluma ngale topic ke namhlanje sengiyazibuza ukuthi le nqoba ingaka ngoba mina ngangiyusuku olulodwa shuthi insuku zonke baba bangaki abantu abasuke babaningi ngale yandlela and insuku zonke bayazenza yini izinto okufanele bezenze ngilokhu ngiyibuza lokho okay mkhulu ngeke ifane indlela lo bulele ngenhloso nalo ngabulalanga ngenhloso bese ngithi ke mkhulu ke ukhona omunye umuntu abasethi hayi leyo nto leyo igeza ngembuzo emhlophe hayi ithola inkukhu embili ithola inkukhu emhlophe nje wena thenga impahla wena wethe lo muntu igama nani ithini into ngalapho ngicela ungichazela mkhulu because umuntu lo osuke ebulewe la umuntu lo osuke ekhishwe but lo wembuzi nalo wenkukhu nalo wenkomo nalo dinga ubaba wayo nalo dinga itiye nalo dinga onjani lo mntwana asiliqoshamise leli gama singalifihli lokuthi labantu abathola bebambulani kwangababulali bonke labo akwakungekho ukukhikhisha wezisi kwangababulali labo ke ungumbulali vele nawe ufuna ugezwe ngokwakho ukuthi ubulele wena vele ungumbulali okay sigeza wena bese siyoxolisa kuloya muntu okay indaba iqala kimi bese kahle kahle kuyiprocess yebo ayiqale kuwena indaba okay gezwe wena bese kuyokhuluma naloya muntu right uxoliswa kuyena kushweleze kakhulu ukuthi kwayenzakalani kuxoliswa nje kakhulu kuyena ngoba vele ubulewe lo muntu umchazele nakhona umchazele izwathe sizozwakala ukuthi kwenzakalani kahle kahle ungavela ukhulume njengoba uyogcina enqinya ngempela uxolise nakulesilwane futhi osibulalayo ushwaleze nakuso ukuthi hayi ngobe ngubulala kepha ngicela ungilekelele kulokhu kube namanzi ozowakhulekela uma ubona ukuthi wena obenzelayo uthi uyacela kwenzeke kulalelisise kahle ukuthi lesilwane siyavuma nisona okay akakuwo wonke umbalo omhlophe ozwenza lokho ukuthi oba imbuzi emhlophe inkukhu emhlophe omunye umntwana mhlawumbe nimbulala nje wayinomndawo okay mhlawumbe noma wakho nomndawo futhi nithola inkukhu eyisikotana oyihambisana nomndawo yey akuyo yonke into othi inkukhu emhlophe ezosebenza lapho mase kuxoliswa lakho umlandele nalo muntu ube umuntu onjani lo muntu obeze emhlabeni yikho ngithe ngiqala ngathi kufuna lo muntu olalela ngempela ohogela emoyeni ngoba omunye umsebenzi uthi uphakathi kwawo kuvele bekhona unyawo lwedada yeah ngiyaxolisa mkhulu angikulokhuni nje angikuphuli ulimi kahle kahle ngifuna ukulokhunja nje abalaleli bomsakazini ngoma FM bebe naso lesi sithombe sokuthi ezinye izinto azikho simple noma azilulanga njengoba bahlale bexoxelwa abangani babo noma azilulanga ngendlela abasuke beyibona ngayo ku social media i-social media njengamanje silwela ukuhola ku social media njengamanje so yonke into esiyifakayo sifaka into ezovuna thina sifaka into ezosisiza ngaleso sikhathi so njengamanje ngicabanga ukuthi umlaleli bomsakazini ngoma FM uyeza ukuthi akulula njengoba ucabanga akuhambi njengoba ucabanga ukuthi hayi mina ngiyomkhipha vele omunye njengamanje emkhulu lapha ekhaya uyayibuza ukuthi ngani ngakwenza ngayihlaba inkukhu emhlophe ngayithenga impahla ngamethi igama ngabe inyongo impahla ngayithela ngenyongo pho kungani izinto zami isiqhubeke zibe emnyama ake silungise la iningi lezingane abayibulalayo uyaqondana ukuthi basuke bengazazi ezakwabani sibonga ngalenkathi lo muntu uthi uyamgeza umethi igama wethi igama likabani wakwabani eya okay ngiyezwakala mkhulu qhubeka mkhulu
Hey, kwaze kwanzima kwaze washo emsakazweni. Angazi wezwe ukuthi angazi noma lezi zinto zakhe ezingishisayo noma mina engishayo noma kuyashisa vele. Oh, ngishisa izindaba. Hey, aze kwashisa. Oh, okay. Okokuqala nje, lo muntu omethi igama awunaso nesiqiniseko sokuthokaba. Inkinga leyo. La ngithi manje okuningi ikhono okuyimbangela yokubulawa kwalezi ngane. Hayi ukuthi ziyakhishwa ziyabulawa. Asiqondise lokho. Hayi ukuthi ziyakhishwa ziyabulawa. Imbangela yokubulawa kwaze enkulu leyo ke. Angimazi ubabwayo. Angimazi ingane ayiyeke lokuthi mase isemavasithi zifuna ukufana nezingane ezeyigwili wazi kahle ukuthi ngiyahlushekwa usuqoma abafana lapho bonke banemali kubo ulaya nawo bonke usugcina umithi ingane ongayazi ugcina wewe uyayibulala lengane nale yama one night stand angithi senza lento yama one night stand angimazi lo bhuti ngimthole eclubini sahamba naye sengithole itransport safike sacambalala lapha ke kwatholakala umntwana angimazi ngizomfuna phi ngoba sagcina ne zagcina zangasishintsha ngisho amanamba angimazi sengikhulelwe vele obvious angimazi thola sengimazi ngisho igama uyangibuyisa ungibeke endlini ngiyalala endlini mangithi after insukwana ngiyathola ukuthi ngimithi obviously ngizotheka bani kumele ngiyikhiphe asiqonze ulimi vele kumele uyibulale hey lapha kubulaleni mkhulu umile vele kumele ngiyibulala ngiyabona asiqondise ulimi lapho ukuthi vele kumele ngiyibulale ngoba awuyaza ngithi kwaze kwanzima uyabona okumele ukwazi enkathi uthi wena ukhipha isiso usukubulala umuntu umuntu vele sekumuntu vele hey mina engingakusho nakho uyabona ngiyamdabukela umzali onengane wazi ukhipha isiso uyabona into ukuthi wambone iqhruba ngilanga leyo ngane yofakela no poison ekwazi ukubulala into engaphakathi kuyona inesibindi yomthuka ngakho futhi yomthuka ngakuthi mina mama mina ngabe nginengane engaka nguwe emkhulu ke senze njani ke manje sengikwenzile ke manje ke ngimkhiphile umuntu angimazi wakabani senze njani wena njengomelaphi wendabuko uyakwazi ukuhogela ukuthi lengane yakwabani njalo asimethe kanje noma khona ezinye indlela esenza ngazo ukuthi ingane igcine kugezekile ngigezekile mina ngishwelezile kuloya muntu uma umuntu onaye ade nilungisela akahogeli kahle akakhona ukuthola lengane yakwabani lo sukezonilungisela kumele ukuthi umntwana ekhaya omdala oshisa impepho okay nkathi usuhlambulula wena ugezwe aphinda emsamo futhi ayokuxolisela kwabadala ukuthi wena wenza ichile emndenini manje ke kodwa ke mkhulu ke thina ke sikwenza sisodwa nabangani bethu asiba involve abantu abadala that is the problem abantu abadala ekhaya basuke bengazi ukuthi ngigila imkhuba nani ngiyibuzele nje kumngane nami ukuthi umngane nami yini engayenza athi umngane nami asiyekubani siyokwenza uthola ukuthi abantu abadala aba involve abazi iminingi imize enjalo iminingi imndeni enjalo bazenzela nje bodwa abantu abadala abazi Nkosi yami ngicela nime ngeyincingo balaleli hey kunzima namhlanje ngiyayibona lekho iphanyazile lapha angicabanga ukuthi sesikhulumile msakaze ngaleyo ukuthi usombulela umuntu somkhiphile kwambulala sesijalaye kulungiseni okay usuhlambululeke wena wagezwa ngendlela ekuyiyona yes njengamanje ke sesugeziwe sokuyiwa emsamo ke manje umuntu omdala ushisa impepho usiyokuxolisela wena ukuthi wabulala umuntu abadala bakumukele lokho futhi nalomuntu owambulala kungayena la ekhaya kodwa uzalwa uwe ngoba uyise kaSimanzi futhi akakhokhelwa ingane yomlanjwana ke ihlala ibize ekhaya konini sesiyetha lengane igama ke manje sibisa la ekhaya sesiyifaka empephweni la ekhaya ingane yebo ayikezwakala mkhulu kezwakala mawukuthi ke wena njengamanje ulalela umsakazini ngoma FM good afternoon i-drive connection le unolwazi igama lami ngwankosi 22 minutes past ke 4 mawusana ngena nomsana kuvula umsakazo sawubona kanti ke sithimba le life changing journey sikhuluma ke udaba ke nje ke lalo kuphuphunyelwa izisu ukhishwa kwezisu njalo ukuthi siyigcine siyilungisa kanjani lento ke ihamba igcina ingena ekutheni igcina mhlambe ingihlukumeza mhlambe angisalali ngicabanga ngayo zikhona into enjalo sihlangana nazo enkundleni zokuxhumana nathi umuntu eyazi ngiyazisola namanje lento isangizingela engqondweni njalo ngicabanga ukuthi lapho umkhulunyezi kumele ngisize ke ngalokho ukuthi ke sisuka phi siyapi mkhulu Bheseni ngicela ungishiftela unginikezele umkhulunyezi bese sikwazi ukuthi mina naye sikhulume